Abalandeli be-IFP bahlangene enkundleni yezemidlalo elindelani ku-Ward 5 ukugqugquzela ukuthi bavotelwe ukuze bakwazi ukugcina iwadi yabo. I-IFP isikwaze ukuhola kule wadi iminyaka engaphezu kweminyaka engu-20 kodwa bekungenazinkinga. Izakhamizi zisola ikhansela langaphambili uJabulani Sibiya ngokudayisa izindlu zomxhaso. Umphakathi ubuye uthi ubephoqa abantu abahlala endaweni yomazakhele ukuthi bakhokhe imali yama-rates. Izakhamizi zikhala ngokugqoza kwentuthuko. Sizwe kahle futhi sinokumethemba ukuthi lokho akushilo ilona qembu esilithembayo leNkatha Freedom Party. Okuyilona esithemba ukuthi intuthuko ezayo kuthina emphakathini. Iyona nto eyiphethe ngokusobala ngoba inkulumo yakhe yo ephendula ngezinsolo ezibhekiswe kwikhansela labo langaphambili. Uhlabisa uthi iqembu likwazile ukuxazulula inkinga ebikhona. We did follow up that matter with Councillor Sibiya as well as our structures here at Lindelani, and we resolved all matters. The IFP, whenever people raise an issue, we do not run away. Uhlabisa uthi iqembu alihambisani nokuthi kuhlehliswe ukhetho lohulumeni bezindawo. The IFP is ready for the 2021 local government election. The only thing that will stand on our way will be the third wave of COVID-19. I-IFP ithi izobuyisa omasipala bake baba ngaphansi kwayo. Londi Khadebe, SABC News, KwaDukuza.